Nasengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili inkezo kathi-ke lami igama engumfeze ukuthi wakho malo bathi la sibona amagumede mawuthi umusha lekhaya ngizocela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu ngicela masikande uDsD ukukhangelani omfoko emhlongo insizwa lena esebenza kakhulu nebhovu likadikedi umuntu ekhathele abuye ekhuleni lapha nensizwa eyadlula emhlabeni ngawo unyaka ka-2009 lapha iyaphumela obala mayelana nodaba okade litrenda kulezi insuku uzokhumbula ukuthi uDsD uke wavela lapha kwenye yama-podcast okumbuso wamaciko kade ebuzwa khona imibuzo ephathelene naye kanjalo futhi nomculo wakhe uphinde wabuza futhi nange-CD i-secret okuyiyona i-CD ekudume kakhulu ukuthi yaqedela uKhuzani indlamlenze umfoko kaMpongose uDsD-ke ubese kuphika ukuthi akekho umuntu owaqedela le-CD kodwa nje umgqumeni wadlula emhlabeni eseqede konke kushoda nje ukuthi ingoma zihlanganise bese ziyaphuma nokukhona kwaba nengoma eziningi kwase kwaba khona ingoma okumele zikhishwe ukuze zinele iCD le ndaba ke nganza kwethu iyasusa umsindo kakhulu enkundleni zokuxhumana lapha eyaza trend impela le ndaba abantu bavuma lapha uDsD ukuthi unomona akafuni ukuncoma omunye umuntu mangabenza into enhle labanye abaculi impela baphumela obala ngalolu daba basho ukuthi lo mculi unomona lapha inkinga yabo abantu abaningi abacula nomgqumeni lapha banomona bafuna ukuncoma uKhuzani lapha ukuthi yena waqedela i-album kaMgqumeni ngoba kwakungayena umuntu kade gida naye lapha lethuba babebona ukuthi kumele kube yilaba baningi impela abantu abaculi abathe ukulingena lo daba kubalwa lapha noDlubheke kanjalo futhi nofa lapha ziningi nje insizwa ozo-navigate lapha kanjalo abafana bakaMgqumeni baningi abantu bathe ukulingena lo daba phawula ngalo abanye bavuma ukuthi impela uyena uKhuzani abanye bahamba khona ezinyathelweni zikaDsD lapha kodwa uDsD ubesenze enye ivideo namhlanje evuma lapha ukuthi yena bekade ezincokolela nomkhaya wakhe siyazi ukuthi naye ukuyafika lapha kule nkundla naye wambhulela amazola wathi kumtalapha lapha kancane kwasefika naye njengoba naye ke sezotalapha nje uyacela nabantu ebayeke lapha ukungena ubaba uShobeni umfoko kaKhuzani lapha ngegama lakhe kube ngathi manje sebaqhatha impi kodwa njengale ukuthi ngande kakhulu enganza kwethu ngakubambe naye iclip uzizwele nganza kwethu bekulona udaba namhlanje bekuzona engiletha zona namhlanje kwezisenkezi ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare nibe nosuku olumnandi nayi clip ngithanda ayisi angibingelele enhla nasezantsi ngibingelelwa uqobo lwazwelonke kulezi insuku lesisathi sonke luphi ngithi mina nalu yilo lolu qobo ngihlale odabeni sizosakithi samabhinqa nizokhumbula ukuthi kunohlelo lapha olubizwa ngombuso wamaciko lapho asuke bebize khona iciko ukuthi lizoveza ngomlando walo nabo futhi balikhuphule balibeke balazulu sebebiziwe koza kwethu ngohla lwabo abanye futhi basasela nami ke ngomunye osebuya khona ngithe ngibuya khona ke kuyaziwa ukuthi kunomkhaya wami la uKhuzani umfoko kaMpongose uye njalo mawukhona okuzokwenza agijime phambili angibhulela amazolo ugijimile umkhaya wami waya umbuso wamaciko wafika wathi ukuthi untalapha ungishaya ithweni ngathi hayi into akibekelwa amazolo lwafika kolwami usuku ngolwesihlanu losisuka kulo ngathola nami ithuba ngaphendula engikuphendulayo engibuzwa khona uqondene nami noqondene nomgqumeni noqondene nomunye umuntu khona lapho ngifuna ukucacisela khona ukuthi ningadideki lapha abantu sebekhushukelwa ushukela bakhushukelwa amaphaphu ngendaba yokuthi mina ngithe ingoma kaqedelanga kodwa umuntu ocabanga kahle nomthandayo uKhuzani omlwelayo njengamanje okubuka ngathi usempini phela ivoice yakhe uyayizwa lapha ikhona ivoice yakhe mina njengoba ngiphika lokho ngangiphikela ukuthi yena afuna kuye kulokho akade ngidalapha naye ngakho ngokudlula akathi ukungalali usuku bonke aqwashe akhahlela ingubo manje ke nina abantu bakithi izinto nithatha ngendlela yini yezimpi kodwa nikulwela ukuthi njalo kuhlale ngena imali usuku nosuku emaqhaweni nilo nje izimpi ekungezona ngithi ke alwehlulaka ayikho into eyinkinga nengxabano khona phakathi kwami noKhuzani njengamanje nje kuyaziwa ukuthi utrenda uDsD uqobo lokazwelonke kuthiwa luphi nakuphi khulunywa nje ngaleyo nto leyo so ngeke nami ngibulale umlando wami ngento ekungesiyona engakusho ngangikushisa ukuthi umkhaya wami sishayana
amaqakala naye labe lisavela-ke ithuba lokuthi hhayi umkhaya bengisakubhokoza nje umuntu onendlebe uyayizwa phela ivoice yakho ikhona laphaya. Engakunxusa-ke bafowethu ngicela nehlise inhliziyo lokho esenikwenza senilwa nobaba uKhuza uShobeni kuliphutha eliphindiwe. Uma ngabe ninamagqubu nenhloso zenu ngobaba uShobeni cha angisukwenza ngegama lami.